Hello Piggy, my name is Akona Mathemba Mvele. I'm 22. Actually, I'm turning 23. Kholamandi. I'm from KZN. Enguthu kwelabashoko bezenzala abantu. Abangaziyo ke from social media. They know me as Sweet Guru Viskebe ngesingayibambi nkonze kulokhuzana kasibanibani. But if you know me personally, uyazi ukuthi ngumkhonto ogwazayo. Angijwayeza indaba. But for now, ngisase Cape Town. I'm doing my 3rd year at CPUT. Kodwa uyazi for imali singenza noma yini. Baka mina lapho Big Brother. Uyazi. As I was saying, Big Brother, futhi lalela ithi ngivete ngikuxoxele ngami ke personal. Mina ngiphuza utshwala. But manje uyazi uyangithola kwi-group sengithi wenzani eGoli wena? Funa neGoli wena man. Wenza and into emnandi even worse. Ukuthi I'm a prayer warrior. Ngingane kagogo ngiphilisa ugogo ngiyatholakala vele in that space. Uyangibamba kanjani? I speak different languages. Sheba enhle irekiwe suthu wena njalo nake wonthingoleni nesixhosa jonga tata kwanto ngithetha kwanto fithi qha kwapho jo ithi masivilele kwenye uyanibamba kanjani. What's nice even more or juicier ukuthi I used to stay at boarding school, so vele I'm used to diverse masses or different people or in that environment. Uyangibona kanjani? So Big Brother, thatha mina faka ndlini, thatha le mali ngiyakhaya, simple. I'm the best candidate. Ufuna ukuthini? So I was done. Lalela ke manje sesingena kwi personality yeBuddha manje. Sekulate kakhulu. Lalela ama attributes are best ngeBuddha. I'm an actor. Akaqedi TV presenter, soccer player, artist, edwebayo ukwezwa lo loshanga ama talent amangaka. Nakhona I'm bringing them to the house. Inside ngaphakathi hayi kwenye indawo ungaletha kuwe Big ngifuna uwabona. Lalela sengiqedile, thatha mina ungifake phakathi.